Madlala ukhombe umsolwa wesibili uBongani Intanzi njengomuntu owayecindezele uMeyiwa odongeni ngaphambi kokuthi kuqhume isibhamu. Uthi lo muntu wayemude futhi emncane ngomzimba. Nilo. Yeah, so wayebambe lo. Yeah. Yes, That's the very. Yeah, uyini. Uthi wazama ukulwisana nomunye walabo abangena endlini emva kwalokho kwaqhuma isibhamu. Ngamshaya ekuseni emva kwaloko waqhuma ishoti yesibhamu. Besiphuma la ekitchen inkozi. Emva kokuqhuma kwaso bekukhala imsingi emadlebeni engingabaleka ngongena ekamereni. Ukhale ngephoyisa lowesifazane elamfaka ohlwini lofakazi lamethembisa izinto eziningi. Uthi-ke lalokhu lizama ukumheha ukuthi aguqule isitatimende sakhe emaphoyiseni lize limvakashise nasethuneni likaSenzo. Even now i-statement eseyingazenza before bumbona ukuthi ufuna ngishintshe le statement indlela ayenza ngayo. Nokungisa nje kule protection program ngambona ukuthi njengoba ngekho interested kuyona uya insist ukuthi ngiyekuyona. Futhi khona into abayiphusha yena nokungisa ethuneni lakaSenzo. Khona into abayiphusha yena ngifike emsebenzini angilande khona ngethuneni. Umile Kwelokuthi babili abantu abangena endlini ngelanga lesigameko. Ngifuna ukucacisa ecourt lokuthi istatement sami sokuthi kwangena abantu endlini bangena abantu endlini soze ngishintshe. Icala lizoqhubeka kusasa.